Indawo iGreater Edindele okuyikwaDambuza, eKwapata nasembali seyiphenduke idleke zezobugebengu. I-Police Station Plesisle isibike igameko zokubulawa kwabantu abangama-70 nezigameko zokuhlukunyezwa okuphathelene nezobulili eziyi-165 kusukela unyaka uqala. Okuyigameko eseyidlule indawo ebezaziwa kakhulu ngobugebengu okuwumlazi nasenanda eThekwini bese kuba isenyanga eCape Town. There is a place here called Imbali. Akombali lapha man. Imbali ebolile le. We need to go there and fix the situation here. It leads on murders, it leads on rapes, it leads on housebreaking. Kuthiwa utshwala ibona obuyimbangela enkulu egamekweni eziningi. There are 125 ship-ins plus 10 bottle stores, 135 outlets of alcohol here. So that's why abantu bahlale bedakiwe. Izibalo zamacala aphathelene nokuhlukunyezwa kwabesifazane zikhombisa ukuqonga njengoba unyaka odlule kubikwe engaphezulu kwe-4,000 esifundeni eMngungundlovu. Kule kota nje ephilile yodwa kusukela ngoJanuwari kulo nyaka u-2021 kuza kuMarch 2021 siye sasiza abantu besifazane nabantwana abahlukunyeziwe bo-906. Inani linkulu kabi lenyangeni entathu kuphela. uJanene uCele uxwayisa amaphoyisa ngokungayibandakanyi ezenzweni zobubi zobugelekeqe kanjalo nezokushushumbisa izidakamizwa. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMngungundlovu.